Yabona kulo mhlaba lo. Yabona ukuthi mapensela le kahle kahle ifuna ukufundela mina kahle kahle. Engizwa lentwana le. Ishaya icela ukutshontsha ifoni intwana yami. Ikuyishaya intwana yami. Ayiseza lentwana le yazi. Tanam. Kamu cedera. Kusuku nikaya. Kenza kanje. Ngacisela ungihambela amanga ngicela i-straight boy. Ngabenzela. Kunzima. Besihlala lapha yimi olwethu. No host. Olwethu wakhipha ifoni. Wafika nomngane ka-olwethu okudala. Kanti isikimane nabo umapensela. Wathatha ifoni mina bengimbambe ngamawashini. Umapensela wafika. Wathi ngimyekele. Ngamyekela wabaleka umapensela wafuna ukungishaya ngencindi. And then ngaqala ngaphosa incindi yokuqala umapensela wayivika waphosa wangishaya. Ngithi ngiyaphosa futhi. Ngazibona ngikutshele one thing ne. Ngabe ukhala la. Ayina ntona yami actually. Mapensela hlala nabani lapha kuphi? Amazi. Kodwa ngiyabaza abantu asidimeni. Yabazi. Ngamkhomba iwali. Yazi ntona yami. Singalo kucicile. Asam. Fala esibhedlela. Fala esibhedlela wena. Angithi lo plan. Bethi shaya livele hayi lo plan. Hayi phosile ya. Awu cha kusiva. Singayithola ngabe. Intsana ntwana. Jwale mina kopa ho ntse. Ale tshwa kwatetse. Kwatetse go gata taba tsena. Abo mo se photsa nna mo ntwana. Taba no go tshwa. Tamate wala kwa manjwa. Ndi wa ba. Ewa ko betsa mbaba. Sha. Vela chapa. Supaya kiso kitotwa. Kitapeta. Vai. Kitotwa. Yo, ngishale pia le. Uvala umfana lo. Iseni! Ai, ngani? Iseni. Mongithengele pia ewane. Ai. Amunchunga mapila mina everyday. Wena ukhulezela mina wena. Ai. Ukhulezela mina wena. Ai. Le pia le ngana ka. Le pia le. Ayina negama le pia. Wena. Mongithengele pia. Simpekele imali ndikhona. Ai. Oh, imali. Ba mama. Oh, nange. Ukhulezela mina mfana. Gai. Always mina mthunye pia. Ai. Kuning ba humme ko thunye. Ukena kai. Kena mnya. Ibla tama ba tama. Thando. Ubona na se.
ngifuna siyishale mfana lo uthi simbeka ngaphi la ngitshela hlala ngaphi mina kahle kahle ubona njani Lakai. hayi wena njalo usifuna indaba wena Lakai every day. thina siyenza wena kata la endlini Hayi. okay ya sizomela va ubiza Junior sizokumela hamba ubiza Junior gijima ubiza Junior sizokumela yangazi nginenkinga ye-asthma besigijime kakhulu ngingawa noma dona lonke esizoyenza namhlanje ungatsheli umama ungatsheli ugogo ungatsheli umkhulu futhi abekho namhlanje umama kuphela sihlala naye ne so into esizoyenza nabashita lawa yabo zombe ukuba wasibamama kwethu makubaphile masibaya sikimene noJuni Angifika mtita yo. Lamngani lo ka-Olwethu wakudala uSkimani uthumele umapensela ukuthi agayele umngani lo kaJuni ama-drugs. Manje bahlangana ephakini. oh kahle kahle kubhenya ngama-drugs la ne nje into esizoyenza la dona sibambe u-1 noma boyi-2 makuzophunyuka lo one namsiphanisha sombala lapha emkhukhwini wami lo yami samvale kuba mnyama ungahleki uyahleka wena isikhathi sesibi inkinga zanginyanyisa nalabo sana ngithanda ukwenza impi lapha eJarity kumele mina ngizolilwela wathi mina bengiletha ngamantombazane angicebe kumama mina bengithi uchief lapha endlini angicebe ngithi yena ngiyaganga manje ufuna ukuganga maka mina ngiyanilwela yabona into esizoyenza la nto nami don't tshela uJunior nomama ungabatsheli no-Am yabo Am simshile wabatshela ntona yami angazi ke sa Ngakhambe. Bengithi ngimpama ngiyaholta ngismusha ubaleka. Dabona tang. ya wena talo bashaya ntwana zethu wena Atimi! Ubani? Umapensela! Hayi ke. Umapensela! Atimi! Umapensela umshaya ngithi. Maplisa! Ubani? Maplisa! Sito! bakuphi Baba sinokubiza. hayibo Manje Sito singeskipe esirebi. Lapha nomboni. Ngeskipe esirebi omude. Oh, no, ngiyambona. Ya masile. amadoda manje ngilimazana kungilimazana sokushaya wena sengaba nawe yasitelele ungamshaya nasiyasitelele hleka ngihleka nawe yahleka zungu Ngizuzanile. Yasitazula mali msophuso la kufuthi. Nantona Suzela. Suzela. Shayenda nami yangisuzela. Phansi. Kodwa sala phansi nasani. Uzongena la. Kodwa siphila boJunior na ungakazi uSlam. Hayi leta sho ukuthi bokuna manga wena. Wena bonke sabanye. Eh? Ngizokhala. Hayi, uzongirasela. Hayi. Ungakhala. Hayi. Ya masembendle.